Ezama phambili indaba namuhla libuyele enkantolo enkulu icala elibhekene nowabangumongameli wezwe kuleli uJacob Zuma. Imeya umasipala wesifunda King Cetshwa enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa uthi bayaseseka ke isilo uMisuzulu kanti amaqembu ezepolitiki kulesi sifundazwe asagxekwe kwanda kwezigameko zokubulawa kosopolitiki abasesikhundleni kumasipala. Let's gaze indaba z1KZNTV ifundelo samukeliso nqulunga ekubingelele mbukeli. Libuyele enkantolo enkulu ke eMgungundlovu icala elibhekene nowabangumongameli wezwe kuleli uJacob Zuma lapho ke bezofaka khona isicelo sokudlulisa icala lakhe lokuthi kususwe umshushishiso omkhulu ecaleni lakhe uadvocate Billy Downer njengoba ke ayemvulela icala estation samaphoyisa akhona ke eMgungundlovu emsola ngokushicilela imininingwane yempilo yakhe eyimfihlo kwabezindaba. Uzuma kufuna ijaji uPete Kuno kuba ke amnikeze imvume yokuthi adlulise izicelo awusifaka ke inkantolo lokubuyekezwa kwamacala kuleli Supreme Court of Appeal kanti abameli bakhe uZuma baholwa kuadvocate Mpofu baveze ukuthi kabeneme ngendlela uZuma aphatheka ngayo kuleli icala ngoba ke ayifani ezakhomo zonke ezaseNingizimu Afrika. Benhlezi khona la enkantolo enkulu eMgungundlovu icala elibhekene nowabengumongameli wezwe kuleli uJacob Zuma. uZuma ke ufuna ke inkantolo idlulisa isicelo sakhe sokuthi kubuyekezwe isinqumo sika Judge Pete Quinn sokuthi kususwe umshushiso omkhulu ecaleni lakhe uadvocate Billy Downer. uZuma wavulela icala uDowner ngonyaka owedlule estation samaphoyisa eMgungundlovu emsola ngokushicilela imininingwane yempilo yakhe eyimfihlo kwabezindaba. iJudge Quinn wasiqaba lesi sicelo wathi akayibona inkinga ekutheni uDowner ahlale kulezi icala. Ngakho ke uZuma ufuna inkantolo imnikeze imvume yokuthi asidlulise lesi sicelo sakhe asise inkantolo yokubuyekezwa kwamacala kuleli iSupreme Court of Appeal ezinze eBloemfontein. Lo okokuqala nje namhlanje sizoaphila ukuthi le judgment ayinikwe eqala akuyona ijudgment elungile. It's not consistent in the constitution. Constitution ya South Africa is clear ukuthi uma umuntu sithi akana title to prostitute lokusho ukuthini ukuthi le judge lihambe liyobheka incwadi zeapartheid ukuthi zithini bese lenza isinqumo based on what apartheid the laws are saying is a problem for us. So we'll be raising those issues. We can't have a situation here where unqamalala or anybody is prosecuted by somebody who's got a cloud hanging over his head. Asikhumbuthi namasayidi awutho isayidi la former president elithi cha ngesikhathi usinqabela ukuthi sidlulele phambili siye udismiss imetha yethu kukhona izinto ongazange uzuyibheka kufanele uyibheke kunemithetho wayibheka ongafanele uyibheke so you've based your decision on imithetho engekho right noma imithetho engaphelela and then on that basis isivumele sihambe siye eSupreme Court of Appeals mhlawumbe bangafika esinqumweni esithanda ukuhluka kunesakho. iNPA on the other hand yona ithi no thina ngokubona kwethu yonke into iyenzeke kahle ngohlelo ayikho into ezodinga ukuthi nihambe nile SCA kanjalo even ngosicelo senokuthi nihambe premature because akatholakala eguilty umuntu enize ngaye enkantolo. Kanti ke mbukeli iJudge uQuinn uhlehlisileke leli icala wathi libuye mhla zi-16 kuNhlolanja nonyaka lapho ezokhipha khona isinqumo sakhe ngalolu daba. Ezindabeni z1KZNTV kubika uAyanda Dube ngisemgungundlovu. Imeya umasipala wesifunda King Cetshwa enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa uthi ke umkhandlu bayaseseka ke isilo esikhona njengamese nje uMisuzulu KwaZulu ekhuluma ke kumcimbi okubungaza impi yasesandlwana nesilo uCetshwayo uNtulu uveze ukuthi nanoma ubani ohlasela umhlaba wamakhosi uyisitha lo muntu. Njalo ngenyanga kaMasingane kuyaye kubungazwe impi yasesandlwana eyenzeka ngonyaka 1879 nalapho kwaqopheka khona umlando ngenkathi uZulu egoqisa amangisi kusabusa isilo uCetshwayo. Kanjalo nomasipala wesifunda King Cetshwayo ubungaze le mpi kanye nesilo uCetshwayo ngokuba nesidlo sakusihlwa kanye nezinhlaka ezahlungene ukuhlanganisa namakhosi. Imeya lomasipala uThamsanqa iphumela obala yagxeka laba ababukela phansi amakhosi namagalelo awo emphakathini. uNtulu uthi beumkhandlu waseKing Cetshwayo bayasiseka isilo esikhona uMisuzulu KwaZulu. As King Cetshwayo we pledge our support to the king that is in the throne right now, King Misuzulu KwaZulu. Uma wafanele kukhishwa amabhasi kube khona kuyiwa khona kuthola abantu bamakhosi kuyozwakalisa ulaka lamakhosi nesilo impela ngiyokwenza njalo ngoba sengishilo ukuthi inke ecele lapha engamelwe yimi. uNtulu uphinde wakhwela wadiliya ukuhulumeni uzama ngazo zonke izindlela ukuthatha umhlaba wamakhosi nokuyinto aveza ukuthi kumele kulwiswane nayo.
Akagcinanga lapho njengoba iphakemisa ukuba amakhosi kumele nawo ahlinzekwe ngezokuphepha njengoba kunesihlava esibhokile sokubulawa kwamakhosi. Njengoba amakhosi edlunkulu, amakhosi nje ehlaselwa kangaka, ebulawa kangaka, sizuhlungu omngaka, amakhosi kodwa wagada ukuze namhlanje. Uhulumeni lo oholwa abantu bebala lethu elipisholo uyena uqobo osufanele ukuthathela umthetho wengonyama trust ulokhu upenapena ukuthi fanele kuqedwe, fanele kuguqulwe, fanele wenzeni, kufanele aphucwe kanjani amakhosi izwe, kufanele aphucwe kanjani uZulu izwe, okuyisho ekhulu ngoba uhulumeni lona ovotelwa yithi. Kodwa nenkolelo yokuthi kufanele sisukume sonke sithi sifanele siuvikele umhlaba lona kuwona osele ezandleni zamakhosi. Lo mcimbi ubuhanjelwa izimeya ezingaphansi kwesifunda eKingcetshwayo, abantwana basendlunkulu kanye namakhosi ahlukene. Okhulumela indlunkulu kaZulu umntwana uThulani Zulu uzwakalisa ungenami ngokunganakwa kwedlinza lesilo uCetshwayo ekubeni njalo ehlale bungazwa ngemicimbi. Ubone ukuthi udumo nokukhuluma ngayo kuyahambisana yini ledlinza leli esilibonayo linakho ukuthi lixhumane nomlando esixoxa ngawo namhlanje njengoba phela lilapha enkundleni yenu eKingcetshwayo. Kuyinto ke engithi nje mhlamba ngivale ngayo ngoba kuyoba kuhle ukuthi niqhayise ngani manje ibone inkosi uCetshwayo inhle singayibuki mhlambe lapha kodwa mhlambe noma sesifika la yayilale khona sithi awu impela nali idlinza. Abantu badela imvulo ebelidlivu ukuzothamela lo mcimbi obuhambisana nomculo obuwethulwa umbuso Khoza oshiya abantu abaningi befuna impinda. Izindaba UZUMA.1KZNTV kubika uThabani Maphumulo empangeni. Amaqembu ezepolitiki kulesi sifundazwe asegxeke ukwanda kwezigameko zokubulawa kosopolitiki abasezikhundleni kumasipala lokhu kuza emuva kokudutshula kubulawa usomlomo kamasipala wesifunda amajuba uBhekumndeni Ndima obulwake eyongena ekhaya lakhe eNewcastle kanti ngesonto elidlule kudutshulwe ikhansela leANC eThekwini. Ziyanda igameko zokudutshulwa kubulawe osopolitiki kulesi sifundazwe. Kuleli sonto kuzoba nokhetho lokuchibiyela ngenxa yokuthi kwabulawa ababili kwaNongoma ababezoba amakhansela noyedwa eThekwini. Emva kwenyanga eyodwa kudlule ukhetho kubulawe ukhansela weANC kaWard 103 eThekwini kwathi ngomgqibelo kwadutshulwa kwabulawa usomlomo weIFP kumasipala eMajuba uBhekumndeni Ndima. Amaqembu ezombusazwe asezwakalisa ukusigxeka lezi sigameko. uKenan Mdletshe ongunobhala weNFP uthi bona beyiNFP baphakamisa ukuthi ayivalwe indaba yokuthi kubanjwe ukhetho lokuchibiyela uma kukhona ikhansela elishonile ngoba bakholwa ukuthi kunomthelelo omkhulu kulezi sigameko. Njengeqembu leNational Freedom Party sesiqhamuke nesiphakamiso sokuthi mhlambe sekuyisikhathi manje sokuthi njengeNingizimu Afrika siqede nya indaba yokuthi kube khona ukhetho lokuchibiyela kwanye ama-by elections uma kubulawe ikhansela. Lokhu sikusho ngoba sesibonile ukuthi kunomthelela omkhulu ukuba kwama-by elections ekutheni kubulawa amakhansela ngoba labo abenza lokhu basuke bazi ukuthi noma kanjani kuzoba khona ithuba lokuthi kube nokhetho lokuchibiyela. Owomnyango wezokuxhumana kuyiqembu Action SA lesi sifundazwe uBusi Radebe uthi ubuholi besifundazwe buzocela umhlangano ophuthumayo nokhomishana wamaphoyisa ukubheka ukuthi sebehambe ibanga elingakanani ngokubulawa kosopolitiki. Action SA calls on law enforcement agencies in KZN to take a more proactive approach in the protection of lives of members of councils across the province. This follows yet another killing in KZN of the IFP's Amajuba District Speaker, Reginald Bekumndeni Ndima, who was gunned down outside of his home on Saturday the 29th of January. Action SA's provincial chairperson, Musa Kubega, said that he would personally be writing a letter to the provincial police commissioner requesting a meeting to ascertain how far the police are with investigations. Okhulumeli IFP kuzolonke umkhulu kaHlengwa uthi balahlekelwe kakhulu beyi-IFP kanjalo nomphakathi wasemajuba ngokubulawa kaNdima. The IFP therefore expects the South African Police Service and related law enforcement agencies to investigate this matter with urgency, including the activation of the 72-hour swift response for these matters.
Councillor Ndima was a humble and responsible servant of the people who diligently dedicated his life to public service. His untimely death is a loss for the people who served with integrity for 15 years as a councillor. Okhuluma lamaphoyisa esifundazwe uJay Naika uthi isigameko sokubulala kaNdima sizophenya ithimba liphenya amacala okubulala ahlobene nezepolitiki. Ngotebogo Sibisi eThekwini. Bukeleke sithi shalele eyitolo siyabuya futhi neindaba. Sikwamukele mbukelo sabukele zona indaba ze1KZNTV. Njengoba ke imphumela kamatikuletsheni ka2021 isiphumile i1KZNTV ke ixoxisane kafushane no Mr Themkosi Nyawo ofundisa ke izifundo zeScience eCape Peninsula University of Technology nalapho ebaluleke khona abafundi ke ngezinto ezibalulekile okufanele bazazi ngoba bezoya ezikhungweni zemfundo ephakeme kulonyaka. Nina benyathe emnyama kaNdaba ejame ngomkhonto ophezulu komzimvubu igama ngophilano kaCebekhulu siyanemukela siyanibingelela kuhlelo lanamuhla olukhethekile la siniphathele khona umhlonishwa uThemba Inkosi umfokanyawo esothi ke sixoxisane nayo vela kusona ke isikhungo lapho semfundo ephakeme iCape Peninsula University of Technology mangaphosisi ngithe eKapa lodumo yebo ufundisa ngazo ke izifundo zeScience siyabheka nje nana indaba eziningi ezithinta yona indaba yabafundi abasuka kuona umatikuletsheni beyikhungweni zemfundo ephakeme beyokwazi ukuthi baqhubeke nezifundo ezobathatha zibaholele kwikusasa eliqhakazile. Mlaba sikwamukele sikubingelele kwi1KZNTV. Ngiyabonga kakhulu ngethuba babucebekhulu sibonge na ku1KZN ngethuba sinisinika lona. Akusekho ukuyale nale selesensimini igeja njengamanje ngifuna ukubheka nje lana ukuthi mhlambe yini elindele zezikhungo zemfundo ephakeme kubafundi kakhulu kasilabo athi abaphumelela umatikuletsheni asebefisa ukuthi bawongena kuzona. Into elindelwe ama university ahlukene ukuthi abantwana bebe applyile last year bayifaka icelo zokuthi bafuna ukuyofundela imikhakha abafuna ukuyifundela okunye izinto abasuke beyithumele azibe izinto eziliqiniso akube izinto futhi ezilandelelekayo like uma umuntu esecheckwa ilandelwa ngokuthi mhlawumbe ngenamba yefoni email zonke lezo zinto zibe izinto ezisebenzayo umntwana futhi ebe nakho ukuthi yonke into information kamama mangabe sifunakala ukuthi mhlawumbe engatholakali bakwazi ukuthi kulandeleleke noma ubaba zonke lezo zinto zibe zikhona ngoba ezinye izinto information lapha iyakubuza lezo zinto ufuna uyifake uyigcwalise so benze sure ukuthi izinto zabo ngoba ezinye izinto futhi mase sebethathwa noma iyangena vele phone nawo ngenxa ye technology information yonke uyayithola mangabe izinto zakhe zi correct. Ngiyabheka nje lana izwe laseNingizimu Afrika sinesibalo esiningi sabantu abangasebenzi iningi labo abantu abangasebenzi uthola ukuthi abanye abafunde bagogode ekhungweni zemfundo ephakeme bahleze namajazi neziqu emakhaya ngenxa ukuthi uthothi mhlambe bayakhetha imikhakha le imisebenzi engandile noma imisebenzi le evele nje khona iyivela kancane kodwa mhlambe ngifuna ukubheka nje kuwena njengomuntu okhona ngaphakathi esikhungweni semfundo ephakeme ilona liphi mhlambe lemkhakha ongathi kumfundo lapha ekhaya ubukayo njengamanje ukuthi ayi mengahambe yosika lela qathe nonile engazothi ngakwazi ukuthi limuholele eKenan. Kahle kahle umbuzo obalekile loyo ngoba ikusasa lomuntu liphethwe uye ezandleni zakhe uma umuntu ezokwazi ukuba ne career choice ecorrect kuse early ikhona ukuzomvulela amathuba ngoba bengabekisa nje imikhakha yezempilo kwa health yona imikhakha inamathuba amaningi ngoba futhi inama qualification amaningi akwi demand so ngoba siyabona izimo abantu bayagula siyabona izifo ziyaqhamuka ezintshe singazazi engazange zibe khona eziphoqa ukuthi istretch i-staff capacity sakwa health nanokuthi nje aveza ama medical doctor ayohleze ku demand ama nurse ayohleze ku demand ama radiographer azohlala ku demand izinto abakwazi ukusenza lento zama x-ray nani so izinto ezizohleze ku demand ngidlule futhi ngiye kweminye imkhakha sisubona ku demand kakhulu nowadays lo mkhakha lo we-IT ukusebenzisa ubuchwepheshe umsebenzi lokwazi ukuthi sithi lo buchwepheshe lokhu be artificial intelligence ukwazi ukusebenzisa ama computer enze izinto ezenziwa umuntu so lezo zinto lezo izidemand ngoba siyabona ukuthi amakhampani amaningi awaseni nama banks nowadays sekusebenza ama self service izinto eziningi asenziwa hotel asenziwa abantu usungena manje ke ATM umthembu kwenza yonke into bese iyaqonda into yakho. Ngifuna ukubheka nje lana Mlaba ikakhulukazi njoba sesikulesi simo esikusona manje sokuthi abantwana bahamba bayekhungweni zemfundo ephakeme bakhona bangakwazanga ukuthi baphume
baphumelele kodwa ke mhlambe uthi ngathini nje ukubaluleka laba abangazange baphumelele ukuthi cha akusho ukuthi impilo yakhe isiphelela la usengakwazi ukuthi uvuke uyithuntuthe uqhubekele phambili nekusasa. Bengathi mina amathuba maningi nowadays akusafani nangeyikhathi zethu. Yabona namhlanje ngisho kuthiwa awenzanga kahle ugrade 12 usengaphinde kuningi indlela zokulungisa ugrade 12 wakho. Uma ugrade 12 wakho ungawuphasanga kahle ungabuyela back kwa grade 11. Ezinye inkolo ziyabanikeza abantwana ukuthi baphinde kwa grade 11 bayolungisa bakwazi ukuthi bahlehle balungise ugrade 11 wakhe abuyele kwa grade 12 nalolandelayo uma ngaphela bengazanga kahle kakhulu. Ezinye inkolo mangomntwana ephase ngo-age bayabanikeza ithuba ukuthi bengahleshi ngo-grade 11 baqale kwa grade 12 benze leli zinto zokulungisa izifundo zakhe zonke aphinde abuyele. Ezinye futhi amanye amathuba kuna izikhungo lezi eziyimele ade ngibuka nje uDr Sibiya sokubuza uprofessor ade khona nje kula iprogram yakhe izolo iphumile kwi1KZN la bekhuthaza khona ukuthi ingane ezajoyina le program yakhe iWST bangajoyina le WTS bakwazi ukuthi beke kulama camp akhe basizakala. So bengahamba beke kuma camps bayokwenza lezi ifundo ezu2 mhlawumbe ayifeyilile noma ezu3 ayiphase asilungise ngoba uma ungabuza upgrade akudingi uzohlala unyaka wonke kule sesikoleni uhlala nje just lezi nyanga lezi zinibalo ezo3 ngoMay uyabhala then usuqedile nje ulungisa u12 grade 12 wakho then usunga apply kuwona lo nyaka ku apply lo nyaka ozayo then usufaka isicelo sokuthi se improve la mama kusakho. Ngizwa kahle kakhulu mfoko Mlaba usho khona ukuthi umnyango wezemfundo ukhe nje phezulu yona indaba yayiPOPI Act but ngifuna ukubheka ke kuthiweke la mfoko Mlaba ke kuthathe umphakathi nesizwe sonke ukuthi sikhulise umntwana. Sengibheka ke yebo umzali engakwenza konke lokho akwazi ukuthi amlekelele amkhuthaze umntwana. Ngifuna ukubheka ke singumphakathi ke thina ilingakanani iliphi iqhaza mhlambe singalibamba ekakhulukazi kulabo bantwana abangaphumelelanga in terms of ukuthi mhlambe sibakhuthaze nokuthi sibabonise ukuthi akusho ukuthi bakithi sekuphelile ngempilo yabo sebengenza noma ngabe yini. Abanye siyazi ukuthi bagcina sebengena nokuyidakamizwa ngakho lokho ngenxa stress mhlambe nanakho ukuthi emephumela emphakathini senomhleka njeke naye mhlambe emabhasini naseyitolo nimbuke njengomuntu engazuthi nje awu isehlulekile. Siqhazeleni umphakathi kanye nanabantu nemndeni nje engalibamba ikakhulukazi kulabo bantwana abangaphumelelanga. Ngicabanga ukuthi iqhaza labazali nomphakathi libaluleke kakhulu emntwaneni ngoba like umntwana mangabenza ugrade 12 isupport enkulu ayidingayo iqhamuka from kubazali bakhe abamzalayo kube ifamily yakhe bese kuba umphakathi ngoba ukubaluleke kakhulu kubazali engakhuthaza umntwana mangabe engaphasanga noma engaphumelelanga akumele bamthethise akumele bezizwe engathi uyisehluleki noma into engalutho kodwa ufuna bemenze ayibone abalekile ufuna bemenze akubone futhi ukuthi sengakwenza kwenzeke futhi uma ngabe benazo izinto abangamkhomba ngazo ukuthi bamenzele imizekelo ukuthi bamkhombise ngayo ukuthi nathi ke saba nezinkinga kanje ngaphambili kodwa sikwazile ukuthi sidlule kukho kanje senza kanje njengamanje kubalekile ukuthi babathathe abantwana through ngesupport yokubalekelela kakhulu nanokuthi ke bemenze umntwana futhi abone ukuthi usengakwenza noma kunje ngokuthi mhlawumbe kusekhona esingakwenza ukuthi uye kulungisa lokhu wenze kanje ungabuyela esikoleni ungangena kulama program sikhona into esingakulekelela ngazo nangemali uphinde uqhubeke ulungiseke ngoba umphakathi ke enye indlela ongayidlala kakhulu ukuthi umphakathi mangabe ama result ephuma abantwana kufanele umphakathi ube nalo iso lokubuka ukuthi abantwana la endaweni bathathela babake sibonelo ukuthi naba abantwana obani bukani kubona nathi si proud ngabo siyabaqhakambisa la isingenakho nasiphuma khona njengoba abantu abangama asset la emphakathini. So uma nani ngenzi njengabo ngeke nifane nabo so lwaneni nani nifane nabo yini izinto umphakathi ophinde uhlanganise ama event ukuthi ubonge abantu abenza kahle babanikeza noma into engaba certificate into zokubakhuthaza umphakathi ungakwenza lokho uhlangene nokubambisana ngegodi lenduna namakhansela nanani konke lokho bengakwenza ukukhuthaza ukuze abantwana beqhubele phambili. Mhlambe okunye ngibubukayo la ngicabanga ukuthi singakwazi ukuthi mhlambe ulekelele ngakho Mlaba njengoba ufundisa nawo ngazo ze science lapha eCape Peninsula University of Technology ngifuna ukuthi mhlambe ngoba umuntu okhona ngaphakathi iziphi mhlambe ezinye zezinto umbuzo nje usungifikela njengamanje ukuthi mhlambe izona ziphi ezinye zezinto othi ukuzubona ukuthi abantwana ke basheshe bahunguleke kuzona igcina sezibaphazamisa ngaba ezifundweni zabo ngoba uthothi umunye umntwana ukhulele ekhaya elikahle useyafika
afika esikhungweni semfundo ephakeme ebuyile nje ngama-holiday sesibona hayi khona useshintshile sokunezinto asezenza nje kakhulukazi singayijwayele bekade singazi ukuthi hayi umntwana obeyikhonzela inkonzo lo nale ekhaya ufundisa kahle mhlawumbe izona ziphi ezinye zezinto ongabeluleka ngazo ukuthi zumngozi kakhulu kakhulukazi uma befika ey'khungweni zemfundo ephakeme abantwana engabaluleka ngazo uma ngabe ufika emavasithi kune-independence akasekho umzali ozolokhu kumele njengathiwa usesesikoleni lapho uma ufika yonke into singawe ama-decision ozobuwathatha noma iy'nqumo oyithathayo zingawe so okubalulekile ukuthola abangani aba-right okokuqala ngoba abantwana ama-mistake ngikubabone njengoba nami sengqale ngafundisana lawo ngoye ngase ngidlulela le eCape Peninsula ngubonile kakhulu ukuthi abangani abangena ngoba omunye umntwana ufike capable aphase kahle grade 12 futhi ubone ne-potential but ngenxa ukuthi ungene kubangani abangekho right lokho kumthathe kumkhiphe away ugcine ukuthi makubhalwa ama-exam noma ka-attend useyabhanka akasayikha amaklasini akasa-attendi akasabhala ama-test ugcine nje azagcine aphuma impela ingakho lezi lisho iBhayibheli ukuthi nakhuzana ethi mangabe ulibheka kahle lapha encwadini kaMphostoli Paul ukuthi bad company corrupt a good character kusho ukuthi ukuhamba nabantu aba-wrong ungakufaka entweni abangani ababi ungakufaka entweni i-character akade iyinhle ishintshe ibe i-bad character ngifuna ukubheka nje lana sesiphetha emlaba mhlambe lona luphi nje ulwazi ongafisa ukuthi mhlambe ulithekele abazali babafundi kakhulukazi bebanga le-12 nocabanga ukuthi balekile ukuthi babe nalo nongakwazi ukuthi lilekelele futhi libuye lisize kakhulukazi bona abantwana babo okubaluleke kakhulu kubazali ngoba abazali nowadays mhlambe ngakubalula ukuthi bazi amazinga okuphasa ngoba amazinga okuphasa ahlukene kathathu ukuphasa khona lokhu ukuthi ubachelor kube khona diploma kube khona higher certificate so ubachelor umuntu osuke ephase nezifundo engaba mhlawumbe ezu4 engabaphelezeli kube amafundo ezu3 engama major subject bese kuba ezu2 ama major subject then lezi zifundo ke mangabe umntwana ephase zonke uyawuthola nje ubachelor kuyenzeka futhi ubachelor uthola umntwana uthola ukuthi uphase izifundo engabaphelezeli ezu4 wase efela ama major subject awu2 waphasa major subject ayi1 wase phasa ama language still uyawuthola ubachelor ngoba umthetho uthi akayiphase eyodwa ama major subject mhlawumbe bese phasa abaphelezeli nama language still uyawuthola ubachelor bese sizalana ke ukudiploma ukuthi abazali bayazi ukuthi umuntu onamethe diploma kusuke kuze kufike kanjani ukuthi athole diploma umntwana usuke ama case usuke aphase wonke abaphelezeli lezi fundo esibiza ngabaphelezeli bese ukuthi ama major subject akhe ungathi ukuthi ufaile olawo 2 yabo bese mhlawumbe noma sithi ufaile o2 wase phasa ama language mhlawumbe ama marks akhe still noma athi phasa abaphelezeli awekho convincing mhlawumbe ebebamba nje ama minimum eyacikizela so bese kuba khona futhi ukuthi umntwana wakhe diploma uwafaile onke ke mhlawumbe ama major subject waphasa wonke abaphelezeli wasephasa ama language still uyawuthola diploma bese ukuthi ke umntwana othola higher certificate umuntu osuke nje ephase ofaile onke ama major subject mhlambe abaphelezeli khona oyedwa umqhuzulile wangamphasa kahle wamfaila waphasa laba abawu3 wasephasa ama language then still uyangena wathola higher certificate mhlawumbe afaile futhi abawu2 abaphelezeli bese ukuthi lo muntu nje usuke efana nomuntu ongathi kahle kahle akaphasanga ngoba average yakhe isuke ngo30 ifunde eyiningi isuke nje ngo30 ngoba uyazi ukuthi kuyaphaswa ke high school ngo30 so umuntu ozokufanele ukuthi ayolungisa nje kahle ngoba uthola abantu abazali uzomthatha umntwana wami osele eUKZN kanti uthole uhigher certificate ongaqualify angene kanti ububu umntwana benayo le information ukuthi kanti manje higher certificate angayihluphi ukuthi umhambise lapha okungcono akahamba ayolungisa then bese eselungisileke bese ngiyakwazi ukumhambisa ngoba umuntu osuke ethola diploma engaya eUKZN engaya ongoye engaya noma eMangosuthu noma eDUT provided mangabe ekhona lawo ma diploma afuna ukwenza aqualify kule diploma yakhe awutholile ngoba umthetho uthi akavumelekile ukwenza i-degree ebethola diploma ufuna aqale enze diploma advance to advanced diploma to another level ngoba uzohamba ngale diploma why kodwa mayithola i-bachelor iyamvulela ukuthi enze i-degree noma ngabe yipi i-degree afuna ukuyenza mhlambe elakho lokugcina nje mlaba
ngiyabheka njengamanje izikhungo zemfundo ephakeme zithola zisenkingeni enkulu ingakho ezinye seyigcina sezithi cha sabemukile ama walk in asabadingi nje labantu abavele beqhamuke ukuthi sizobhalisa thina esikhungweni semfundo ephakeme sesisebenzisa lokhu ubuchwepheshe besimanje manje babhalisa nge-internet mhlawumbe ungathini nje imessage yakho yokugcina nje sesivala ukuyidlulisela nje kubona abantu bengathi mina kubantwana abafuna ukuyofunda izikhungo zemfundo ephakeme asekho isidingo manje sokuthi njengoba kwenza iqala uthola kubamba amakhiwo amade ngoba manje technology siyenze ya simplify impilo sebengakwazi ukuregister online mabangene kuwonke amanyuvesi ama-website amanyuvesi anama-website awo angene ku-website yaleyo nyuvesi afuna ukuyofunda kuyona bese eyaclicka uzoya khona la kuthiwa khona registration so ayi-registration aclicke then izobe simfaka kwi-form aligcwalise lelo form bese yalithumela ama-result vele amanyuvesi asuke nawo akudingi ukuthi azeload ama-result ngoba ahamba automatically aye emavasithi. Sibonga kakhulu umlapha ngesikhathi sakho uthe wasebasona namhlanje. Ngiyabonga baba bekhulu ngibonga naku-1KZN ngaleli thuba esibe nalo ngiyathemba ukuthi mhlawumbe nangomusa sophinde silithole linye ithuba sikwazi ukucacisa okunye okudinga ukuthi abantu bakwazi bakwethu ukuze basizakale nabantwana. Okwenzima umntwana uyavalelisa-ke kunina besilo sithemba ukuthi nakanjani sohlangana esikhathi esizayo sibonge nakuyena umhlonishwa uThemba Inkosi umfokanyabo esixoxisana khona naye namhlanje ngalo daba lithinta khona ukwamukeleka kwabafundi ezikhungweni zemfundo ephakeme nezinto eziningi nje ezithinta lolo daba. Siphinde-ke mina nawe embuke lapha ekhaya sehlangane ngalo usuku olulandelayo. Irandi lu 15.57 rand emaqhathaniswa nedola lasemelika libu 20.90 rand emaqhathaniswa nopondo waseBritain libu 17.38 rand emaqhathaniswa neeuro yaseEurope. Igolide lona libu $1,789.08 ounce kutholo ongahluziwe wona obu $90.30 umphongolo. Bukeleke ke sibheke engosini yezemidlalo. Kuba ukuthi amaphoyisa phansi phezulu athungathwe ihlabani seKaizer Chiefs nebafana uJabu uMahlangu kwekusolwa ngokubaleka emuva kwengozi abandakenye kuyo ngeledlule. Kokusho kweminye imithombo yabezindaba uJabu waba sengozini inyantisi igazi ngesikhathi imoto ayayishayela iBMW M4 ishayisana mahlanze netekisi eBinoni. Usefuna ukuthula ngenxa yokubaleka ukwenza kobulungiswa emuva kuba kwamaphoyisa evule icala lokushayela budedengu nokubalekela ke indawo yesigameko imoto kaJabu Mahlangu ohlaziya ke ibhola kuSuperSport ukusola ukuthi ke yashayisa itekisi eyilayishe abagibeli kwalimala ke abawu14 eyakhe ke yalimala kabi ngaphambili maqede wathi unyawo ngibelethe washiya ke intokazi yayigibele phambili. Kokusho kwemthombo waxuma weqa uthango maqeda nyamalala kanjalo lo ukhulumela amaphoyisa seGruleni Metro uChief Superintendent Libuyele uqinisekisele ukuvula kwamacala estation samaphoyisa eBinoni. Imizamo yokuthola ukuphawulo kaJabu Mahlangu ayiphumelelanga. Bukeleke ke sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Ilezi ke bese kuphathele zona osukwini namhlanje mina nasihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo sale kahle emakhaya.